Sizokhulekela ukuthi uphumelele. Khona kunayo yonke into yakhona. Siyangena ke sinyukela phezulu. Masifika phezulu eyisuke ke inikezwa abanini bentaba nabanini bendawo. Hayi kube mhlophe ukuthi ingene imali bayibona beni. Sesifikile entabeni yomcebo. Sesifikile lana oyindlula zethu siyithola. Nje sikhuleka kunina amathonga amahle navela la navela khona phansi kolwandle. Siyakumenqala ngemuva ungasindwa inyawo ngoba amabhodlela akalekile. Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sinibingelele iNingizimu Afrika sanibonani molweni Ntumelanga Mponjoti Matekwane Masheroni yenda. Indaba ke kuthiwa zikhulunywa ngomlomo ngoba waqala wayikhuluma ngamasayini ongafundisiwe ngeke ixoxeke kahle. Abanye bayixoxa ngezithombe, mina ngiyixoxa ngombukiso bhanya ekuyivideo engiyiletha kuwena ngalesi sikhathi endaweni engihlonipha kakhulu lapho khona athi amakhehla amapholobuza ungasali ngaphandle asambeni ngoba sinesifiso sokuthi konke sizobe sikwenzela abantu bazi ukuthi siqala kanjani bese kusombuluka kanjani sikuphinde sikuphethe kanjani okuphetha ke usuku usukhona nawe ngoba kusuke kwenziwa into yakho kodwa namhlanje ngikhetha ukuthi angiyidele ngivume ukuyongena ekujuleni kweindawo abayisebenzisayo bathi ke sentabeni enkulu la mawungena uyakhokhoba nje ububona kunezicago zakhona kunayo yonke into yakhona siyangena ke sinyukela phezulu masifika phezulu mina sengisala mama phakathi ngoba ngikwazi ukufika la ekuthiwa kwenzeka khona imanga kodwa ke banento abajwayele ukuyenza before kungenwe becelisa benza konke laba suke khona benikela ngezinto ezahlukahlukene ngiboneke kundlalwa itafula kudekiwe kamnandi khona yonke inhlobo yezidlo ongayicabanga eyisuke ke inikezwa abanini bentaba nabanini bendawo ekungabaphathi balapho ngamanye amazwi nina nithi iladi thina siye sithi kusuke kuyonikezelwa noma kuyophakelwa abantu abaphethe lokhu abakufumbethe omkhulu abakunikezwe izingilosi zasemakubo nabantu abadala basemakubo asambeni ke siyephakathi siza ukuthi umkhuluncane omncane nomkhuluncane omdala wenzani kodwa eqinisweni lilonke ngiyafisa ukukushiyanela ukuthi ake uthathe lezi inombolo ezibhalwa la ku screen bese ubafonela lamakhehla uthi nami ningakwazi yini ukungenzela zonke lezi zinto enikhuluma ngazo cela sambe nawe ke singene ngaphakathi. Siyakhuleka kuwe Mashiya Bombela Sitimela Semampondo siyakhuleka kunina bogogo nomkhulu siyakhuleka kunina bogogo nomkhulu siyakhuleka nina vele entabeni sesifikile entabeni yomcebo sesifikile lana oyindlula zethu siyithola khona sithi njengoba senasinika lenduku lamabhodlela amabili amabhizinisi sizophahlela wona ke manje ukuthi aphuma ayosebenzela abantu baphumelele izinto yilunge kukhanye kube mhlophe kube njenge ihlabathi zolwandle sikhuleka kunina amathonga amahle navela la navela khona phansi kolwandle siyamemeza nkosazane yamanzi usondele abantu baphile balethe ubufakazi bakwazi ukuphila nezingane zabo kungahambi umuntu emakhaya yabo yikho siphahla sinikela ngobuhle siyavimba izinto ezingalungile sisenze la ekhaya sizocela ke kunina lamabhodlela amabili ahamba aye Eastern Cape la yakhona ayophilisa ayokwakha ayovuselela izinkinga zabantu sikhulumela nangoyimanga lozophuma asiza abantu umhlaba wonke jikelele sizowaphahlela lonke amabhodlela ukuthi aphume ungasali ngemuva ungasindwa inyawo ngoba amabhodlela akalekile amabhodlela ngoba siyacela na umphumelelo na impilo sithi akukhanya kube mhlophe simemeze kuwe Nkosi yamakhosi wena mdali wezulu nomhlaba simemeze kuwe Mashiya Bombela Sitimela Semampondo simemeza wena Deni simemela wena Adbitniko simemeza wena mkhulu umnikazi womsebenzi njengoba usinikile lenhlanhla amabhodlela simemezela wona ukuthi sizowaphahlela ke lana ayahamba bogogo nomkhulu la fika khona kuvuleke kukhanye kube mhlophe ukuthi ingene imali bayibone babuye bezobonga sikhuleka kini bogogo nomkhulu siyakhuleka siyancenga amathonga amahle singayini ngaphandle kwenu sizokhala futhi akekho la sikhale khona entabeni enkulu enamandla la sithwalisa khona abantu amandla siyakhuleka amandla sambe nawo
sisekhaya siyokuphilisa abantu. Sikhuleka kuwe-ke mkhulu Damingo, siyakumemeza mkhulu Bundesigange. Sondela lana uzophilisa abantu. Siyacela kube mhlophe ubuqophelele. Sicela impumelelo, sicela ubuhle, sicela abantu becebe, sicela abantu baphumelele, bathole konke abakufunayo. Sicela kunina bogogo nomkhulu, siyacela nina. Siyakhuleka nina bogogo nomkhulu. Silokhu siguqile ngedolo la entabeni. Ukhanye kube mhlophe. Hawu sini thina ngaphandle kwenu. Sizokhulekela ukuthi uphumelele. Makhosi amakhulu, intonde enkulu. Sibonga umusa wayo. Makhehla amakhulu angazi noma sengingangenelela ngixolise kakhulu ukuphazamisa kodwa ngoba siyithole siyingxenye yalolu suku lanamhlanje. Mhlawumbe ukusithathani isibeke kumqoka kangakanani ukuphahla manje impahla inikezwe ongumnini. Umqoka kakhulu MC Pholobazi ukuthi siphahle kanjena ngoba suke sondeza isidalwa sakho wena mnikazi webhodlela. Wena mnikazi wento ozoyilanda suke sohlanganisa amathonga la entabeni awakini nawala ekhaya ukuthi ahambe ndawonye ayosebenza asebenzele wena nomndeni wakho. Mhlambe Dotela ngikuzwe uthi mawuchaza uthi sosondela la wasuchaza ukuthi uma ningenisa ngaphakathi la niyenishiye okuthile okufana neminikelo njengabantu benza nasolwandle ukusichazela nje ukuthi lama fruit indwangu ezibovu konke lokho esikubona lana ukunye esingakubonanga ngene nakwenza nodwa ehlathini mhlambe kusokwenzelwani umthetho wala ekhaya wokunikela sinikele abanikazi bomsebenzi sinikele abantu abasiphethe asebalala amathambo mhlophe nabantu basentabeni abahlukahlukene abahlwempu abadinga ukusizakala ngokuthi bathole ifruit noma ubanana kuneyinike isinikelo sokusenza sokucelela lowo muntu omphakamisayo lapha entabeni. Mhlawumbe manje ngasithi qaphu kafishane kumuntu ohanjelwe unkosikazi noma kumuntu ohanjelwe indoda sebeshada iminyaka engaphezulu eyishumi noma emibili noma emithathu kodwa uyabuka ukuthi uzolahlekelwa ukukhulu mayibheka kwi-divorce. Niyakwazi ukugwema lokho manje igwema kuye kuthinta ukuthi nize yini khona la. Sikhuleke sibonga ithula MC Pholobazi umuntu mase kunjalo impela kwesinye isikhathi kuyadinga kodwa akudingi ukuthi njalo sizelana ngezizathu zokuthi zonke izinto zethu noma singahambanga nawo siyayifikela sodwa sikwazi ukuzophathela induku zabantu zonke sizikhiphayo suke sibanikeza zona sizozipha amandla ukuthi zikwazi ukuthi into inikeze umuntu iphakame imenzele umehluko. Umuntu okholwa ePostoli noma ukholwa kaShembe noma ukholwa eZayoni noma ukholwa ekubantu basindisiwe noma ukholwa kuma-Muslim lukhona yini uhlanga lenkolo noma uhlobo lenkolo eningakwazi ukulilekelela? Yonke inhlobo yenkolo ekhona noma kusonta kithi inkolo mawuthi ufikelela kancane uzofika usizakala akukho la esingathi kunenkinga khona la siphileka. Ibhodlela lebhizinisi liye libe imalini? Ibhodlela lebhizinisi liba u-25,000 lele kuyiwona lamabhodlela amabili ekumkhulu omdala nomkhulu omncane lona gama lawo lelo. Uzothi omunye umuntu sicathulise ngebhodlela lika 1.5 ngoba thina sikakafiki kulawo mandla. Unoyimanga mhlambe wona uyudinga eninawo nizothule endaweni efana nale. Konke nje okusuke edlule ezandleni zethu kusuke kubalekile ungakubona wena engathi kuncane kodwa kuncane kuthina ukuthi thina esuke simisele ukuthi sisiza abantu ngalelo nani hayi ngoba uthi amandla lonto asuke emancane ngaleyo ndlela kodwa konke kusuka khona la. Abantu umkhulu omdala bayakhala ngokuthi bese nithi mhlambe ukuhlola ngisakumisile kodwa mabezwa ngabanye abantu bathi bathola ukuthi bayahlolela. Mhlawumbe ake nisicathuliseni nihlola ngamalini esigodlweni manje kwenza ocingweni kuye kube imalini nanokuthi iyiphi process umuntu afanele elandele. Ngikhuluma lokho ngoba ngicabanga ukuthi sisendaweni ehlambuluke kakhulu futhi enithela singakwazi ukusondela ukuyikhuluma la lezi indaba nabantu abadala bayifakazela. Amen. Sesikubuyile sakulungisa indaba yokuhlola ukuthi kuzohlolwa nasesigodlweni kodwa umuntu uyafika abhukhe kumfana umfana amnika usuku lakhe azofika ngalesigodlweni ahlole ngalo. Ukuhlola esigodlweni 1000 rand masuphatha nohlweza la 50 rand. Mase kuthi ukuhlola efonini seku 500 rand. Khona uyafona nje noma kumina umkhulu omdala noma umkhulu omncane
sikunika ama banking details ufaka imali sikunika usuku ozohlelwa ngalo nesikhathi. Dokotela umuntu ofisa ukuthi nimlethe la noma onjani umuntu enimletha la ngoba bakhona abantu ekuthiwa niyenye nabo eintabeni ezifana nalezi. Kusuke kuye ngenkinga yomuntu akuzi noma ubani la. Ibona basitshela ukuthi lokho uzasizakala fikani naye somthinta thina. Mhlambe ngamafuphi dokotela uNcwane omncane ukusiphe ezinye zezinto enizenzayo kwamkhuluncwane. Sibonga ithuba MC Pholobas. Kancwane siyahlola njengoba usushilo siyelapha zonke izifo ezahlukahlukene. Sibe khona emabhizinisini, sibe khona umuntu onenkinga yecala, sibe khona umuntu ohanjelwe umyeni, sibe khona umuntu olungisa izinto zothando. Ziningi izinto ezenziwa kancwane. Ngingabala kungase kuseni MC Pholobas. Abantu abafuna ukuthulwa yithwalo omkhulu omdala. Hawu lokho siyakwenza ikhona esikwenzayo lokho ukuthula izithwalo siyakwenza kodwa siyabheja kumuntu ofuna into yebusiness. Siyabheja kulowo othi yena ufuna into siyayisusa yonke lento simgeza sebenza phile. Abantu abafelwa izimoto abangazi ukuthi kwenziwa yini abasondele akasondele kunenduku nje especial entsha esibanika yona abantu abaneyinkinga emakhaya efika korobhe achele ashise bageze bafuthe nezingane kuqaqeka amafindo kuphela inkinga umuntu aphila bheke phambili. Kumina kuyintokozo ukubona ezinye zezinto eziyimilingo nejulile ezenzakalayo kade ngingazazi solokhu kwathi inhlo. Hlale ngisho ke kubantu ngithi ngiyabheja kakhulu ngani. Abekho abantu bandawonye wabafica benamathelene ngendlela enamathelene ngayo iningi labo baba nomona. Umbuzo ke nginawo buzothi mina nenzangani kodwa kunokuthi ngisho njalo ngicela ukubuza ukuthi umuzo ophila ngokuxabana njalo izingane zakhona izwani ziyamonizelana mthakatho ubani usibani bani uthwele ngobe nokuthi wathwala ngedlozi waphuca konke kulungiswa kanjani lokho ukuthi nabanye abantu emndenini yabo kube mnandi kanje futhi bephakame bonke bedlondlobala. Uyafika umuntu kubhekwe ngoba okunye inyanga ezinye zibuye iphambanise zithi umuntu uthwele kanti umuntu wageza idlozi wageza umsamo izinto zaqonda. Kunabantu ababalekayo ekhaya makwenziwa lezo zinto athi umuntu ngisindisiwe eThekwini ngafika ngathola inkolo eGoli ngwabasindisiwe abaleke mekwenziwa lezo zinto. Uthola ukuthi lona ozenzayo sekuyalunga kuyakhanya iqala indaba lapho. Kodwa siyababhekela abantu sibalungisele siqondanise inhlanhla siqondanise umsamo ivuleke into yomuntu baphile bonke abantu ekhaya kungabe ngikhona oyedwa ozokhala athulambile. Mkhulu omdala inombolo abangakwazi ukuthinta kuyona 065 929 1574 065 929 1574 mkhulu omncane 079 710 8120. siphinde 079 710 8120. umqoka ukuthi abantu mabasondele kancane bezoyizwela bona indlu zakhona ziyashisa. Asibonane kwivideo elandelayo besila esithi khona isekujuleni kwabo kodwa kusekuqaleni ke lenganza kwethu noma ungayibuza nje ukuthi hawu lezi inyanga zaseyithatha oMapholoba zabasondeza eduze. Hawu isekuqaleni lana asibonanga likhulu sibona intuthu kuphela nje iphume emhlophe wena wabona kukhetha uphopho omusha. Siyabonga. Ngedlozi waphuca konke kulungiswa kanjani lokho ukuthi nabanye abantu emndenini yabo kube mnandi kanje futhi bephakame bonke bedlondlobala. Uyafika umuntu kubhekwe ngoba okunye inyanga ezinye zibuye iphambanise zithi umuntu uthwele kanti umuntu wageza idlozi wageza umsamo izinto zaqonda. Kunabantu ababalekayo ekhaya makwenziwa lezo zinto athi umuntu ngisindisiwe eThekwini ngafika ngathola inkolo eGoli ngwabasindisiwe abaleke mekwenziwa lezo zinto. Uthola ukuthi lona ozenzayo sekuyalunga kuyakhanya iqala indaba lapho. Kodwa siyababhekela abantu sibalungisele siqondanise inhlanhla siqondanise umsamo ivuleke into yomuntu baphile bonke abantu ekhaya kungabe ngikhona oyedwa ozokhala athulambile. Mkhulu omdala inombolo abangakwazi ukuthinta kuyona 065 929 1574 siphinde 065 929 1574 mkhulu omncane 079 710 8120.
siphinde 079 710 8120. umqoka ukuthi abantu mabasondele kancane bezoyizwela bona indulu zakhona ziyashisa. Asibonane kwividiyo elandelayo besila esithi khona isekujuleni kwabo kodwa kusekuqaleni-ke le ngane zakwethu noma ungayibuza nje ukuthi hawu lezi inyanga zasey'thatha omapholoba zabasondeza eduze. Hawu isekuqaleni lana asibonanga likhulu sibona intuthu kuphela nje iphume emhlophe wena wabona kukhetha uphopho omusha. Siyabonga.